Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphethela amazwibela kwababa angomhla ka-5 June. Ayike guys, usuku namhlanje-ke bekuwusuku olukhulu lokuhambisa kwamalobolo-ke emzini wakumuntu wonke ahanjiselwe ubahumeni. Uzwelakhe uhambe ngokuyophahla emsamo ukuyobonga kubabakhe ngokuthi ambonise imbali enhle kangaka ubahumeni. Usho kahle ukuthi baba ngiyabonga, yinhle leya ntokazi, wena wabona isihlahla samajikijolo siney'mpande ey'nabile ngasemfuleni. Nginesiqiniseko sokuthi uzolithi inqwaba ey'thelo ezinhle zabantwana kuleli gceke la kokhabazela. Ngiyabonga baba. Nangampela-ke guys, ngale koMatawonga nakhona guys, impela bekade kuphekwa kugaywa utshwala besiZulu. Kubhizi ngampela, kubonakala ukuthi babalungele abantu bakoMkhize ukuthi bebefika nje, hhayi babamabungele ngezandla ezimhlophe. Guys, akupheli-ke lapho. Siyakhumbula-ke ukuthi-ke izolo ubaba lo omdala phela okuyena-ke ofuna ukulwisa uzwelakhe kulesa sikhundla asibekelwe ukuthi abe umholi walapha koMkhize, uke wavakashela-ke umfowabo kamakazwelakhe ukuthi abuye phela naye ngalolu suku lamalobolo azovimba yonke lento eyenzakalayo, ngoba unesikhwelelo yababa ukuthi mengase uzwelakhe athathe unkosikazi impela uzobe semtholisa abantwana ebese kuyaphela ngekusasa lakhe yena njengobaba omdala laphaya koMkhize. Guys, kube mnandi-ke ngesikhathi impela umndeni ungena utheleka-ke uzosaphotha uzwelakhe, nozwelakhe ubonile ukuthi impela hhayi usuku lakhe lizohamba kahle. Uma wakhe belokhu ehlabelela esho ukuthi sekuzoba nje kube nje uma sithandaza, uma sithandaza, uma sithandaza. Lapho nodadewakhe-ke bekade emlekelela kukuhle kunjeya. Guys, uthe sehleli phansi-ke ubahumi nomndeni wakhe sebelindeke ukuthi umndeni wakoMkhize ufike, wabacela ngesihle wathi, baba bengicela bandla ukuthi ningabe senibabiza kakhulu abantu bakoMkhize. Uyazi uzwelakhe uyena inhloko yakuleliya khaya, uyena owondla loya mndeni loya. Ningi kakhulu i-responsibility esezandleni zakhe, so ngicela nje ningambizi kakhulu. Ngala uzwelakhe uthi, yabona nje baba omdala, ngicela nenze isiqiniseko sokuthi noma yini abantu bakoMatawonga abayicelayo nibanike yona. Ngisho noma kuthiwa babiza inani elingakanani ninganqabi, nibanike. Wathi hawu, ngisho noma kuthiwa bacela i1,000,000, wathi ngisho noma kuthiwa bafuna isipaya sezinkomo zehlathi, still sizomane senze iplani ukuthi bayayithola. Guys, lapho nje lo baba omdala uze la ekhaya, usuke endlini kwakhe ecula edansa enye indlela. Kubonakala nje ukuthi uneme kude ngokuzolobolela uzwelakhe, vele usembizile umuntu ozomosha kungakayiwa ngisho ukuyiwa kulawo malobolo. Kodwa ufuna kubonakala sengathi yena bekade supportive all along. Lento nje eyenzakalayo mase siyenzeka akanasandla kuyona. Guys, hhayi-ke kuthe kusanjalo kwamemeza abantu esangweni lakoMatawonga. Sikhulekile ekhaya koMatawonga. Hayi guys, balivula isango emva kokuthi belethe imvulamlomo, bangeniswe endlini. Hhayi basho ukuthi hhayi impela indodana yethu ibona imbali lekhaya, manje icela ukuthi siyikhelele yona. Hhayi kwathiwa-ke siney'ntombi ey'ntathu lekhaya, mekuthi niyayazi nina imbali yenu nizoyikhomba. Nangampela-ke labo malume laba bakhomba imbali ephakathi nendawo, meyithi yambula ingubo le mbali ephakathi nendawo, hayibo ubahumi ngampela. Hhayi bajabula-ke basho ukuthi muhle ufana njengemisebe yelanga. Guys, indaba yonakale la esethi khona umalume oyedwa uMandla ukhethe kahle la. Hhayi Bahumi wathi uMandla, wathi indodana yethu uMandla. Wathi ubaba kaBahumi, hayibo kanti nabakabani? Wathi hayibo, wathi anibona nina bakaMkhize? Wathi uMkhize? Wathi anithunywanga la uzwelakhe? Bathi uzwelakhe? Hhayi uBahumi wamane wasukumama ngenyawo. Bese kuselana nokuthi-ke aqiqele ingubo le ayibeke emahlombe. Athi hayibo, kwenzenjani manje? uMandla semane wahamba ngemumva guys, kwawuyena ufika kuqala. Abantu bakoMkhize bengakanyatheli emagcekeni akoMatawonga, kwabo yena uMandla oletha amalobolo okuqala, and wenze sure ukuthi hhayi impela ufika isikhathi sisa-early kakhulu ngoba naye bekade kuyena odrayiva ngisho imoto, usale emotweni ngaphandle. Guys, amadoda. Anyway,
lo mfutho ongakabe kade uthathaphi vele ngoba ukube kade ukhona sonke lesi sikhathi ngabe kade ubhuti amshade uBahumi. Sekuphuthuma manje ngoba esebona ukuthi khona umuntu oyimisele ngaye. Anyway, uthe nje uZwelakhe-ke naye esiridi ukuphuma-ke emagcekeni-ke akubo ukuya phela emndenini wakomuntu awungeke. Hhayi impela-ke kwamane kwaqhamuka isikrebha semoto. Yeyi, isikrebha semoto esikade sesihamba emgaqweni. Safike sabhreka nje phakathi nomgaqo. Kwaphuma ikhehla elidala ikhehla leli. Lathi, yeyi, ima. Mithi nhla uMakaZwelakhe. Eyi, wamane washintsha ebusweni same time. Cause le babuyise bekade bazi kahle ukuthi obaba. Wathi, wena dadewethu Silindile, uthi wena uzokwenzani vele? Hambisa amalobolo, ngangitshelanga mina. Wathi uZwelakhe, ubani manje lona? Wathi, cha, awungazi mina ngisho ungazi mshana. Wathi, yebo angazi. Wamane wathi, ubaba omdala wakhona, hhayi, indodana iyosihambisela nje amalobolo, izoletha unkosikazi. Angiliboni icala esilenzile lapho. Usho njalo uyabhuqa, uyena omlandile lo muntu. Wathi, hhayi, angisho nami ukuthi khona icala. Ukuthi nje siyakhumbula sonke ukuthi uMkhize akabenzanga ubulungisa ekhaya. Wena dadewethu, angikhumbuli uthelwa ngenyongo la koMkhize ukuze ugane ngokuphelele. Manje uma indodana yakho ithi izovusa umuzi, ivusa wuphi umuzi? Ngoba phela wena kumele ngabe wagana waqeda, manje kuba khona iy'ngane zakhe ey'vusa umuzi. Wadina uZwelakhe. Wathi, angazi ukuthi ngikhuluma ngani ngoba mina kahle kahle ngiyadingeka komuntu awunge manje. Kumele ngabe ngiyakhona manje. Wathi, akukho muntu ozoya lapho, kusho lo baba lo. Wathi, heyi, ningazolinge-ke ningene. Mina ngihlangene ney'ndaba zenu. Futhi mina bengingakwazi nanokukwazi wena ukuthi umalume wami. Wathi, nguyena-ke ndodana. Wathi, manje uzovimba mina, uzovimba amaplani ami. Wathi, lalela. Isakhona enye indlela ungalungisa yonke lento. Into okumele uyenze nje ukuthi wena, kube wena owenza usiko. Ungenisa uma wakho ngendlela efanele. Mande nje, uthathe unkosikazi. Guys, mind you, lokho mekuthiwa uyakwenza, kusho ukuthi amalobolo ayahlehla. Ngoba phela ngeke ukwazi ukufaka uma wakhe manje koMkhize ngokuphelele engaplananga. Kudingakala ibiko naleyo nto leyo, kudingakala kulandwe inkomo, kumele kulandwe inkomo or imbuzi. Like nje, it's a long process. And abantu balapha kwaMatonga balindile bona, balinde amalobolo. And konke sekukhona vele asebelethile amalobolo already. So ubhuti une-competition. Yey! Guys, umane nje waphefumulela phezulu-ke uMakaZwelakhe ebona kahle ukuthi yabona la kuzomoshelwa indodana yakhe. Hhayi ngoba nakhulu ubhuti lo eseshiswa kangaka ukuthi kakavaze uthelwe ngenyongo-ke lo dadewabo. Cha, ufuna nje ukona umcimbi kaZwelakhe. Guys, kodwa sike sisho-ke ukuthi uthando lunqoba konke. Futhi mekuthi kwakudaliwe vele ukuthi uZwelakhe benoBahumi bebe unkosikazi nomkhwenyana. Ake khona neyedwa kungangena phakathi kwabo, guys. Lokho nje kuliqiniso elingeliphikiswe muntu. Guys, aphela lapho kamazibela namhlanje. Ngikhohle ukusubscribe bani like comment. Until next time. Bye. Sanibonani guys, igama unqabile nibasela mazibela kwababa angomhla ka-5 June. Ayike guys, usuku namhlanje-ke bekusuku olukhulu lokuhambisa kwamalobolo-ke emzini wakomuntu awonke ahanjiselwe uBahumi. uZwelakhe uhambe ngokuyophahla emsamo ukuyobonga kubabakhe ngokuthi ambonise imbali enhle kangaka uBahumi. Usho kahle ukuthi baba ngiyabonga, yinhle leya ntokazi, wena wabona isihlahla samajikijolo siney'mpande ey'nabile ngasemfuleni. Nginesiqiniseko sokuthi uzoletha inqwaba ey'thile ezinhle zabantwana kuleli gceke la koKhabazela. Ngiyabonga baba. Nangampela-ke guys, ngale koMatawonga nakhona guys, impela bekade kuphekwa